Bafowethu ninephutha kodwa ya bafowethu ninephutha. Niyayibona into enganisebenzeli kodwa manje niqhubeke niyakhuluma anenzi. Abantwabenu kumele nibafundise ukuthi baphile kanjani. Le mpilo eniyibalekelayo kumele nibatshele abantwabenu ukuthi-ke ayikho right kuphi nakuphi bese niyabafundisa. Nina ama-nineties noma nama-seventies nama-eighties yonke lento niyile esikolweni nonke senize niyaguga manje niyafa anina nex kodwa nizala abantwana nibayise ezikolweni yini ningasebenzisi lento bese nibona nenze njani? Mina bafowethu bengithi ngokwami umuntu nomuntu manje umzazi ukuthi-ke uzele unomntwana musa ukuyosebenza la ohlala khona ngakini awuqale something, awuqale something ubiye ube namasimu ufuye. Lento yokuthi uzoyofunda 15 years ufunde 37 years ijele leyo nto leyo ususejele. Bazonichazela abanye abafowethu ukuthi ngizama ukuthini uma kuthi aningizwa. Umuntu nomuntu manje akazenzele okwakhe nefamily yakhe. Le nto yokuvuka ekuseni umuntu efundisa abantwana ukwenza i-C_V amanyala. Umuntu nomuntu manje akazenzele into yakhe nabantu abakhe. Uma ungalima yini ongaphinde uyithenge futhi ngoba imali le esiyifunayo sifuna ukuthenga ukudla ngayo. Uma ungalimi ucabanga ukuthi uzohlezi ungenamali yini? Limani, angikhulumi nge-agriculture ngikhuluma ngokulima okuyithi thina sabalimi, thina sabafuyi thina. Angikhulumi nge-agriculture, ungangitsheli nge-agriculture, ngikhuluma ngokulima. Uma uwumuntu omnyama ngicela ukuthi uye emasimini kababa wakho, emasimini kamkhulu wakho ufike uwavuse lawo masimu lawo ulime kuwo. Uma kuwukuthi awukwazi ukulima, thatha inamba yami lapha kwi-bio ngizokutshela ukuthi wenze njani. Ulime izulu lokuqala nje malina malifika make sure umhlaba usu-right ulizibe. Elesibili ubeke umhlaba phansi, ubeke imbewu phansi bese uyabuza uzohlakulela ngoDisemba ngomhla ka-2 Disemba uyahlakulela uma kuwukuthi utshale ngoNovemba ubone ukuthi ngeke uvune yini. Bafowethu iyekeni lento leyo ukuthi nizovuka nithathe abantwana niyohlala eGoli seniyifemeli eJozi. IGoli kwakuyindawo yokuyokhempa. Le nto yokuthi manje senithenga imizi lapha eGoli, lo mhlaba niwu-own-a akuwona owenu, nizoxoshwa lapha eGoli. Wonke umuntu onomuzi eGoli usazoxoshwa. Yekeni leyo nto leyo, umuntu akabuyele kubo, umuntu akabuyele kubo. Uma kuwukuthi wase-Vryheid, iya e-Vryheid, uma kuwukuthi waseMalawi ushona khona eBlantyre, uma kuwukuthi hamba kini uyozenzela into yakho kini. Uzobona ukuthi-ke i-profit izoza kangakanani uma kuwukuthi umlimi okanye ufuyile. Kodwa manje ngoba umhlaba singasenawo, ngizokunikeza ithiphu uma ufuna ukudlondlobala. Eyi ubaba umsindo wena. Ngizokunikeza ithiphu. Yonke into ungayiqala emhlabathini ulime. Uthi uma usulimile lokho kuzosala okuyizibi bese uyakuthatha ukwenza i-feeding. Uyangithola? Wenze ngakho i-feeding. Lokho enithi i-waste enizokuthatha nikushonisele niyokulahla wena ukuthathe kuqoqe konke wenze i-feeding ufuye iy'mbuzi. Ungafuyi into enkulu, uqale ngey'nkukhu zesintu ufuye zona yonke into yakho ibe natural, you understand? Ubiye bengakutshontshela abantu uzobona nomunye kanjalo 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 izongena kubantu leyo nto leyo yokuthi nilime nobusela buzoncipha. Kodwa-ke manje uma kuwukuthi nisavukani emsebenzini nonke uze uhambe uyolanda ingane emakhaya, amakhaya aphenduke amanyala nto leyo, amanyala nya nya nya, sizofa singenalutho. Asishintsheni this thing. Nansi into okumele ishintshe. Wow, anezwa niyofuna umsebenzi nize niyofa. Umuntu wabekelwa iminyaka ewu-20 yokuphila. From 20 years kuya le enhlupheko, you understand? Wena ubekelwe only 20 years uphila kamnandi ngaphansi kwesandla sikababa wakho. Ukuziqalela eyakho into kunzima kakhulu, senilethi. Eish. Woza shoot. Woza. Woza. Ufuna ukushutha ngithi?